uphakame wena njengoNkulunkulu siyehla singabantu ngegama lika Jesu Kristu amen. Sengiqedile bazalwane lithi iBhayibheli la sifunda khona uJesu weza kwabakhe kukhona abamamukela kukhona futhi abangamamukelanga. Selithi ke laba abamamukela wabapha amandla okuba babe ngabantwana. Haleluya. Labo abamamukela kukhona amandla bawathola. Haleluya. Labo abamamukela, those that received him, he then gave them power to become his children. Hallelujah. Kwangathi namhlanje kulesi sikhathi esincane bazalwane u2 minutes singakunikeza ithuba lokuthi akhona amandla ongawathola kuNkulunkulu uma umamukela. Amandla ongawathola kuNkulunkulu uma umamukela, one azokwenza ube ngumntwana wakhe. Uma ke usukuyiposition yobuntwana bukaNkulunkulu noma kuyiposition yokuthi ube ngumntwana kaNkulunkulu, ube esethi ke akavumi ukubunyawo lwakho lushelele ngoba usube ngumntwana. Uma kukhona othinta wena uthi usufana nomuntu othinta inhlamvu yeso lakhe ngoba usungumntwana. Uma usungumntwana uthi noma udlule emanzini amangakanani awukuqwila ngoba usungumntwana. Uma usungumntwana uthi noma udlule emlilweni awusuzu ukukushisa ngoba usungumntwana. Bonke abamamukela wabapha amandla ukuthi babe ngabantwana. Uma usungumntwana kunokweswela okungasondeli kuwe ngoba usuyini, usungumntwana. Number 2, uma usuqeda ukwamukela amandla okuba ngumntwana, uba namandla okunqoba njengomntwana kaNkulunkulu. Ingakho uPawuli ethi sinamandla okwenza konke ngoJesu. Uma ukwamukela, your life will never be the same. Yes, Jesus. Namhlanje sihlangene etafuleni nanti ithuba. Na ungamthatha umenzo wakho. Ayakubiyela. Abese ayakubiyela. Ayi. Because you will never receive him. Ungawathola amandla. Ngoba samamukela sathola amandla. Sathola amandla. Awathola amandla ungamamukelanga. Akakwazi ukukulwela izimpi ungabanga sebuntwaneni kuye. Lithi iBhayibheli konke okuzelwe uNkulunkulu kunamandla okunqoba izwi. Jesus. Wena unqobi nje ngenxa yokuthi ubalekela ukuba ngumntwana wakhe. Bonke abamamukelayo wabapha amandla. Kukhona amandla namhlanje ongawathola uma ngathiwa umnikeza ithuba lokuba abe ngubaba kuwe. Amandla ozothi mawufika ekhaya ufike uzungeze igceke lonke uthi ngalawo mandla engiwaphiwe ngamagunya kaBaba uNkulunkulu ngiyagqilaza zonke izitha ezihlasela lo mndeni. It is through the power of God. Jesus. Hallelujah. Bonke abamamukelayo wabapha amandla. Kunezimo efanele ngabe kade wayinqoba wena. Amandla ayashoda. Abanye baze bawafuna emanzini. Abanye amandla baze bahambe bawafuna kubathandazi. Nansi indoda yempi. Ethi uma ungangamukela nje ngizokupha amandla. Mahala ha. Amandla okunqoba. Lamandla mawungawathola uzokwazi ukunqoba ngisho nanamaphupho ebusuku. Kuthi ungena airtime yokufonela abefundisi kodwa ngenxa yamandla uthi ngegama lika Jesu Kristu
ngiqalekisa lonke uhlobo lwamaphupha amabi kubantwana bami ngegama elinamandla. You need the power. Siphakameni sithandazeni bazalwane. We need the power. Wena udinga amandla wena. Isimo sakho sidinga amandla kaBaba uNkulunkulu. Ayisadingi lento ukuthi ulokhu iphorish idinga amandla. Le qualification yakhe sidinga amandla. Ukuze mawuyifaka la uyifaka khona irecognize sidinga amandla. Le business lakho lifuna amandla manje. Ingane zakho seyifuna amandla manje. Umshado wakho usudinga amandla. Bonke abamamukela wabapha amandla. Awubazalwane. Ubungeke niwamamukela namhlanje. Fumane nanka amandla. Nawo ngamthatha umenzo wakho akuke sekunika ithuba nawo ngamthatha umenzo wakho. Nanka amandla. Nanka amandla. Nanka amandla. Bonke abamamukela wabapha amandla. Qala kuyindaba uya kuye. Mawuqeda ukumbamba bese akupha amandla. Bonke abamamukela wabapha amandla. Your walk with God isidinga amandla. Ukholo lwakho nohambo lwakho noNkulunkulu selidinga amandla. Uyawa uvuke ubuye ugilwe into egile eqala isidinga amandla lento vuselela amandla. Vuselela amandla. Vuselela ubudlelwane bakho noNkulunkulu. Nawo ngamthatha umenzo wakho akubiyele nawo ngamthatha nawo ngamthatha wena umenzo wakho akubiyele ofuna amandla ozwa kungathi usesimeni salamandla noma usesimeni sokudinga nanka amandla. Jesus. Angasondela phambili sithandaze naye. Hallelujah. Jesus. Nawo ngamthatha. Makhona uthi angazani nenkosi uJesu angaze ngavuma isivumo sokusindisa. Yiwo lamandla esikhuluma ngawo. Ososindisiwe kodwa obona ukuthi ohambeni lwakhe lokholwa wahamba waba nezimo ezimenza adebesele nanka amandla. Lithi iBhayibheli uyayipha amandla eyethileyo. If you can be in a position of being weak and say here I am Lord come through for me, uzokupha amandla. Nawo ngamthatha ela umenzo akubiyele nawo ngamthatha umenzo wakho akubiyele amthatha umenzo